IBhayibheli uyathola ukuthi umnikelo uyisifundiso esikhona ezwini inkosi elisibiza ukuthi sisipractice. Now, i-purpose of offering umuya throughout the Bible, uyathola ukuthi umsebenzi wakho is to administrate izinto zasendlini kaNkulunkulu noma izinto zasembusweni kaNkulunkulu, ngoba as much as sithandaza, kukhona izinto ezithi sesithandazile zidinge imali. So that is why we offer, ukuze sikwazi to cover those administrative things ezikhona within ibandla likaNkulunkulu and within the body of Christ or within the kingdom. Yet uyathola eBhayibhelini ukuthi kuneminikelo enyakazisa noma ethokozisa uNkulunkulu. There are offerings anyakazisayo uNkulunkulu futhi amthokozisayo uNkulunkulu. As much as iminikelo is a biblical expectation, kodwa kuneminikelo enyakazisa uNkulunkulu futhi kuneminikelo ethokozisa uNkulunkulu. Ngamanye amazwi, it is possible ukunikela not moving God and not pleasing God. Ngamanye amazwi, kuya-possible ukuthi ezimpilweni zethu kube khona ama-areas la singamboni uNkulunkulu enyakaza khona, la singamboni uNkulunkulu engathi uthokozile khona. And the reason for that is, if ufunde la sifunde khona uHebrews 11 nje verse 4, uthi, "By faith Abel offered." Noma uAbelo wayefundisiwe ngomnikelo, noma uAbelo wayefundisekile ngomnikelo, kodwa uAbelo akadecide-anga ukunikela based on ukufundiswa kuphela, kodwa lithi iBhayibheli, ngokukholwa uAbelo wanikela. There is an offering ebizwa ngokunikela ngokukholwa, ekuveza ukuthi it pleases God and it moves God. Kunomnikelo othi mawunikelile, liveze iBhayibheli, uNkulunkulu uyathokoza ngawo and futhi uNkulunkulu kuyamnyakazisa lokho kunikela. So uma sithola uAbelo, if you go to Genesis 4 verse 4, lithi umnikelo kaAbelo pleased God, and uHebrews 11 verse 4 uyaziveza ukuthi into emthokozisile akulona inani, kodwa into emthokozisile ukuthi wenze ngokukholwa, akenzanga nje ngemfundiso kuphela. So kubalulekile ukuthi mesisendlini kaNkulunkulu siyafunda, kodwa uma sesifundile, izinto esizenzayo singazenzi based on teaching alone, kodwa sizenze ngokukholwa. So uma uAbele nikela ngokukholwa, lithi iBhayibheli lokho kwamthokozisa uNkulunkulu, lokho kwamnyakazisa uNkulunkulu. uAbele uze uthola a record of being righteous ngenxa yokunikela, enikela ngokukholwa. So sibizelwe, bazalwane, ukuthi sifinyelele to a place la singanikeli ngokufundiswa kuphela, kodwa sinikela ngokukholwa. Sibaningi, we major in offering because esontweni kuyanikelwa, kodwa asifinyeleli la khona sinikela ngoba sinikela ngokukholwa. So we have to offer by faith. Ngicela ubuke le concept uJesu ayi-introduce-ayo. UJesu, ubuka uJohn 20:29, uthi, it's got nothing to do with what I'm saying, but the concept and the principle iyafana nalento ngisho ukuthi uJesu mekhuluma noThomas, wena ukholwa ngokubonile, ukholwa ngoba une-experience, ukholwa ngoba uyazi, kodwa babusisiwe abakholwe bengabonanga. Ngamanye amazwi, there is a blessing for those who believe ngenxa yokuthi benze something abangayazi, benze something they have never seen. So uthi uJesu kuThomas, wena ukholwe ngoba uyifakile imino yakho ezandleni zami, kodwa kunabantu abazokholwa bengakaze bayibone izandla zami, bengakaze bayibone ney'mbobo zey'mpilo ezandleni zami. The same concept yokuthi if unikela ngefaith, kusho ukuthi awusanikeli based on your comfort zone, awusanikeli based on indlela oyijwayele, kodwa you are now stretching yourself. Khona makhelwane, uthi ake uyinwebe kancane. So mekuza emnikelweni, there comes a time and a place la khona unganikeli ngendlela ojwayele ngayo, but kufanele uyistretch, uze ukuthi nginendlela engicomfortable ngokunikela ngayo, but ayikho comfortable ngoba it's faith, i-comfortable ngoba ngiyakwazi ukuthi nginayo leyo mali. But when you begin to offer by faith, isho ukuthi sengiyayistretcha. from lento ekade ngikwazi ukuyenza noma ebenginayo. Ngithi I am believing God ukuthi lokho engithi ngizomnika khona, noma ngingenakho, yena uzokwenza indlela kuze mina ngikwazi ukumnika lokhu engikuthembisile, ngoba I have stretched myself. But inkinga, kunezinto ey'ngenzeki empilweni ngoba sikaze siyi-stretche. Kunezinto esingayibona empilweni ngoba sikaze siyi-stretche. Let me make it simple and practical. Uma ufunda, umuntu who gains more results or marks akuyena ufundile. It's someone that stretch themselves in their studies. They stretch themselves in acquiring knowledge. So uma ungazi-stretch, kunezinto ongeke ukwazi ukufinyelela kuzo noma uNkulunkulu ekubekele zona, ngoba ubelinde ethi uyi-stretch. Akutsheni makhelana uyinwebe kancane. So when it comes to offering, kufanele sifinyelele to a place where we offer by faith, and ukunikela ngokukholwa, it is stretching your ability ukuthi ngiyazi ngijwayele u-10 rand, kodwa I want to stretch myself a little bit more this month. Ngiyazi ngijwayele u-100 rand. I want to stretch myself a little bit more this time. Lokhu kuyi-stretcha, ku-challenge uNkulunkulu ukuthi may you be pleased with my action, may you be moved, unyakaze on my behalf. Kunezinto uNkulunkulu athanda ukunyakaza, but uyabona ukuthi noma nginyakaza, wena uyi-stretch. So noma ngingangenelela empilweni yakho, the blessing engikunika yona, you don't have the capacity to contain it, ngoba ukwazanga ukuyi-stretcha uma useza kimi. So kufanele sifunde ukuyi-stretch. Let me give you two stories zabantu abayi-stretchile eBhayibhelini. UMark chapter number 12 uverses 41 kuya 44, lithi iBhayibheli, uJesu wayemi ngasemphongolweni wokunikela. Kwafika a widow eyayiney'fatinga eziwu-2, yafike yayiphosa phakathi. Lithi bafika nabanye ababeneyimali, bese lithi as from the abundance nabo bafaka. But ngicela ukuba uverse 41 wakhona, I want to read it, ulalele ukuthi uthi. Uthi, as Jesus sat facing the offering box, ngicela ulalele ke lelayini ozayo, he watched how the crowds were dropping their money into it. Many rich people were dropping in large amounts. Akazi ukuthi he watched how much they were giving. Lithi he watched how they were giving. So i-issue ayikho in the how much, i-issue in the how. So mekuwa lo mama bekuyokugcina, which means she stretched herself, and uNkulunkulu, uJesu akasabuki inani alifakile, but ubuke ukuthi lo muntu uthe ngenxa banginikela lokho enginako, mengiye ekhaya ngazi ngizohlanganisa naye. Kusho ukuthi I believe mengike nganikela, uNkulunkulu uzoyakongenelela ekhaya, ngoba le mali ebengiyinayo bengeke ukuthi ikwazi ukunginika izidingo zasekhaya. So ngiyinikela yonke, believe ukuthi yena he will meet my needs, he will show up in my situation. So it's not how much, it's how. So how is faith. So lo mama benikela, akanikeli ngenani lakhe, unikela ngokukholwa kwakhe. Ukuthi lo mama, I am shifting responsibilities. Le mali bekufanele inakekele mina, kodwa bengiyilethe endlini yakho, wena kufanele unakekele mina, ngoba le mali ayizukwazi ukunginakekela, kodwa mengiyinika kuwe njengembewu, wena uzonginika i-harvest esonakekela mina. Awu, amen esontweni. Second scenario is Second Kings, incwadi kamama umfundisi, intshumayelo kamama umfundisi. Bafowethu, iBhayibheli liveza ukuthi Elijah njalo khona umuzi ayedlula kuwona. Lo muzi ayedlula kuwona, it was the house of a Shunammite woman. Uma efika bamcele ahlale, adle, alale, aphinde aphume ahambe. So bamnika what they are comfortable with. Besinakho ukudla, sinayo indawo yokulala, so we give you what we have. Kodwa iBhayibheli liyaveza ukuthi after some time lo mama bese eyemyenini wakhe athi, "Sengibonile ukuthi lo uwumuntu kaNkulunkulu. Ngiyacela-ke, ngoba sijwayele ukumnikelela adle, sijwayele ukumnikelela ahlale, but ngicela siyi-stretcheke, myeni wami." Wasethi, "Ngicela simakhele." We did not have the budget for it, we are not ready for it, kodwa ngenxa yokuthi sesiphesivile ukuthi this is not just a man, umuntu ohamba noNkulunkulu. In the Old Testament, a prophet represents God. So abenzeli yena, benzela uNkulunkulu. So bazi-stretcha, bamakhela an upper room. Bemakhela an upper room, bafaka itafula, bafaka a lamp, bafaka a bed, bamakhela into akade engayilindele kubo, but they stretch themselves. And mebeyistretcha, esefika u-Elisha, lithi iBhayibheli wama ngasemnyango, wathi, "Gehazi, ake ungibizele lo mama." Ma Mefika lokuthi yini esingakwenzela yona, wathi lo mama, "Ngishodi ngalutho." But ngenxa yokuthi uyistretchile lo mama ngesikhathi akha an upper room, uprophet noma uElisha noma uNkulunkulu perceived ukuthi noma ebona lo mama unakho konke, kodwa wathi, "Angizwa mdlala kwayingane la inyama." So umnikelo, ngenxa yokuyistretcha kwakhe, kwaba yiwona ofuna isidingo anaso, noma ebengasazi ukuthi yena unaso leso sidingo. Bathi-ke, "This time next year you shall have a child." Into eyenzele ukuthi she stretched herself. So bengizokuchallenge namhlanje ukuthi ngiyacela, sinikela freely, sinikela without force and compulsion, but kunezinto ofuna ukuyibona zenzeka, zidinga ukuthi uyistretch, and until you stretch yourself, ngeke uyibone zenzeka.